Jesu Kristu uyinkosi wabapostoli. Baba, ngiyabonga iy'nkonzo ngiyazithola. Bengicela ukuphakamisa ukubonga uNkulunkulu ohambele enhliziyweni nasemicabangweni yethu nosibusise ngawe Baba kulezi zimini zanamhlanje. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu Baba lapho sakhuluma khona ngabampofu. Ngiyabonga kakhulu, ziyangithola iy'ntshumayelo, ziyangibusisa. Khona inkulumo oyithintile Baba, ukhuluma ngokuthi mhlambe ugcine upha umuntu oyisicebi mhlambe ngoba ugaqele okuthize. uNkulunkulu uye wahambela enhlizweni yami ngoba bekuyimi obecabanga ukuthi njengoba mhlambe la ngitohoza khona kuzofika isikhathi sokuthi kunama-presente, izipho kuyaphiwana. Ngicabanga ngoba ngibona isimo somsebenzi ngithi Nkosi yami, kufuneka kulaba abaphethe u-campus manager no-HOD mhlampe bengisey'nhlelweni nje kahle kahle zokuthi ngizothenga nje ama-present ngiba-presente. Kodwa uNkulunkulu emuhle, sengikukhanselile nje konke lokho. Intshumayelo yayithola inhliziyo yami, ngadela konke, ngazibona ngingelutho. Ngabona uNkulunkulu engisiza nje umzuzu nomzuzu. Ngiyamnxusa njalo uNkulunkulu ukuthi eqhubeke njalo ebe nami manginaye, nginoJesu Kristu oyinkosi nakulezi iy'nkalo ezikude kangaka engitohoza khona ngiphelele. Noma ngingekho eduze komndeni wami, kodwa manginoJesu ngiyazibona ukuthi hhayi, ngibiyelekile, ngivikelekile. uJesu uyena yedwa onamandla okuguqula isimo sengqondo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe babapostoli. Impela nje uNkulunkulu ngiyamnxusa nami ngiyamcela ukuthi akake esibekele wena ngoba angazi ukuthi, angicabangi ukuthi uyophinda abe khona yini oyosikhanyisela njengawe. uNkulunkulu akayomsiza ukuthi esikhanyisele njengawe. Emkhulekweni uyasithwala, ey'nkingeni uba nathi, uyasiluleka, uyasifundisa ukukhuleka, uyasifundisa ukukholwa ukuthi kuyini. uJesu Kristu uyinkosi, Nkosi yami. Angazi nje ngingalanda ngifikephi, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyanibingelela lonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, umntwana lo obehlangane nomama emshiyeni. Ngambekela usizi lwami lokugula kwami ney'nkinga zasekhaya. Bengingazizwa kahle, ngizwe ukuthi izinto zingiphethe neqolo elibuhlungu. Ngiyafika ekhaya ngathi awuthi bengivule lelo ntuza yerekhodi leli umama angisendele yona, ngiyavula ngiyazwa ubaba uyakhuleka, uyasibeka emthandazweni ekhaya, uyangibeka nami nokugula. Izinto bezibuhlungu, nginqede nje waqeda ukukhuleka ngathi amen. Ngavuka embhedeni ngasukuma ngama ngey'nyawo. Uma ngisukuma ngithi ngiyathinta la kade kunamapheni khona, asehambile wonke asemthayo. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Sazoqhubeka futhi sibe kanye nani. Ngiyabonga, inkosi inibusise. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kumpostoli, ngibingelela umama, ngibingelele wonke umndeni wakaNsibande, ngibingelela nabazalwane basekhaya leZwi kanye nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Heyi, nginobufakazi lana baba. Into yenzeke ngeyi-24, uNkulunkulu ungenzela umusa. Umthetho wasekampanini ukuthi uma utholakala ungafasile ibhande emotweni kuba yinkinga, uvulelwa ngisho icala. Bengigibele kodwa emuva nomunye usisi-ke thina singalifasile. Hhayi, uJehova muhle, sigibele imoto zemayini vele zinamabhande. Satholwa umlungu omkhulu. Yeyi, thuke bengithukile ngithi uzosivulela icala, kodwa uye wakhuluma nathi, wenza into angavami ukuyenza, wasikhuza yaphela kanjalo. Kanti abantu baze basuspendwe ngendaba yebhande. Ngasho ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Mangifika endlini ngalo lelo langa sadubulelwa igesi endlini.
labhunya ilangabi lagcwala ekhishini nje kwasha izinto. Kodwa uNkulunkulu wasisiza sakwazi ukuyikhipha igesi sayihlukanisa le ntambo. Ngayidonsa ngoba bese incibilika. Ngayidonsa ngayihlukanisa ne-two plate. Ngadonsa le bhodlelo. Sazama-ke nengane le beyipheka. Sase siyikhiphela ngaphandle. Ngokusizwa nguNkulunkulu walikhahlela umntwana. Nami ngalibamba lithulwe yimi phezulu besilibeke ngaphezulu. Sase siyalithula-ke sayilihlisela phansi. Langihashula ilangabi ezandleni emlenzeni, kodwa ngokusizwa uNkulunkulu ngibelesele ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngakwazi ukulibeka phansi. Salirola, lirola nje. Umlilo ilangabi likhuphuka. Kodwa uNkulunkulu wasisiza ngakwazi ukuthi ngifinyelele emnyango. Ngalikhipha, umntwana wasuyalikhahlelela ngaphandle. Lagcina selingaphandle. Yaphuma yonke igesi. Futhi bashilo nabomakhelwane ukuthi kube ibivaliwe bizo-explode-ela lapha endlini. Sambona uNkulunkulu asenzela umusa. UJesu Kristu inkosi, bazalwane. Ngimbonile uNkulunkulu. Abantu baphelile, imizi iphelile ngegesi. Uma seyike yavutha ilangabi kanti ibilikha, amathuba awabi maningi wokusinda. Kodwa uJehova usizile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabonga ukufika ekhaya leZwi. uJehova nibusise nonke. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba uNsibande, ngiyakubingelela umama wasekhaya kanye nomndeni wakho wonke. Ngithanda ukuphakamisa amandla kaNkulunkulu. Ngithanda nje ukuphakamisa nje ukuthi uma usekhaya leZwi, uNkulunkulu uyakuvikela, azavikele ngisho iy'nto zakhe, impahla yakho. Ngishiye ifoni lapha ngeyiphutha eShoprite kade ngiyothenga. Ngahamba nje ngaze ngafika ekhaya ngiyishiya e-Money Market la kade ngokhokha khona, khona kade ngiyokukhokhela. Ngize ngifike ekhaya ngingaboni ukuthi ifoni ayikho. Mengifika bese ngiphindisela ingane ngithi ngicela iphuthume iyongibhekela ifoni. Ngisale ngikhuleka, ngisale ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. Nkosi, le foni yami mayingaweli, mayingabonwa amehlo arongi, izandla ezirongi ezizoyithatha. Ngicela iwele ezandleni ezizoba nonembeza. Ngithandaza aze afika umfana angifonele athi, anti nansi ifoni ngiyayithola, bathi sebeyithathile esitolo bakubekela. Ngifuna nje ukuphakamisa amandla egama likaJesu ukuthi nje ngempela uma usekhaya leZwi uyavikeleka. uNkulunkulu uyakuvikela nempahla yakho nabantwana bakho nako konke okwakho. Ngoba leya foni nje ongilandelayo ubengayithatha, lo osizayo usise ethilini ethi usabheka ushintshi noma kwenzayo ayibona ifoni ayisekho, vele azange ayibone. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nje nekhaya lami uNkulunkulu uyalivikela. Ngenhla kwami kuke bangena otsotsi bathatha iy'mpahla, ngezansi bangena futhi bathatha impahla. Ngiyambona uNkulunkulu ukuthi hayibo, kuwubufakazi lokhu ukuthi mina uNkulunkulu ungivikele. Kwaphela asikho isimanga enginaso nami esingivikele ngaphandle kokuthi ngisho ukuthi ngivikele uJesu ngempela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uma usekhaya leZwi, uNkulunkulu uyakuprotector nekhaya lakho lonke nempahla yakho yonke. uJesu Kristu uyinkosi, Baba uNsibande. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande, nibingelele nomama egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Nibingelele ikhaya leZwi lele entabeni lukaJehova. Kuyabonelelwa ekuseni nje ndithi mandiphakamisa amandla kaNkulunkulu. Xa bendithe ndilele ndaba nephupha. Nje mandiphupha ndabona ingathi ndibona omnye ubrother endandikhula naye sisesezweni, sisonwaba elonwabeni, sisela kunye, singabantu abaselayo. Nje ndifumanisa ukuthi nena sinangoku akakancedakali, saqhubekeka nokusela. Ndingathi ndimbona embonweni lo mfana ingathi uphethe iBhayibhile, unxibe isuti usuke enkonzweni. Ndibe novuyo, ndimleqa, ndithe ndiyamleqa. Andimleqa ukuthi ndisiya kuye ukuthi ndimvuyela,
qiqiqi abafana barobha abantu banirhanqe baze kum bezondilimaza baphethe izinto ezibukhali bezondihlasela. Xhuma ndithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bathi dungu bame bachokeke bangenzi next, banikezele nje bavele bayeke nje kule nto bebezayenza bandiyeke. Ndidlule ndiyofika kulo mzalwane ndibe sendimbalisela ke ndimvuyela ke ngesincokole egameni lenkosi. Ndibulela amandla kaNkulunkulu, amandla omthandazo egameni lenkosi. Okwesibini, ndithe ndivukile ekuseni ukuthi ndingena esixekweni njengoba ndanditshilo ndingena ekuseni, ndivuka ekuseni ke phaa ngabo-4:30 nge-loudspeaker ndikhwaza ke ndikhwaza uYesu ndishumayela. Ndandike ndabuza ke lo mbuzo ukuthi ngaba noba kulungile na, kuNkulunkulu ndiqinisekisa uba awukulikwenzayo ngoba kulungile na. Ndafumana impendulo ukuthi kuyenzeka ukuthi mhlawumbi usindisa umntu eberojwa atsho ayeke ukurojwa ngenxa yokuthi uvele wakhwaza wena igama likaJesu asinde umntu. Kwakukudala ngoko ndithe uma ndivuka nxa ndithi gqi esitratweni uba ndisasanda kwehla nje njalo qiqiqi abafana babamba umntwana wentombazana bemrobha, bekhala lo mntana bayandirobha. Ndithe xa ndivela babaleka bamshiya, wabe sele hamba ke lo mntana phuncuke baleka. So ndimbonga uNkulunkulu ukuthi bengamlimazi. Jesu Kristu inkosi, abapostoli, ngiyabonga Baba, ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ungenelele Baba indlela uhlungayo umlenze, bengakwazi ngisho ukunyakaza, kuphenduka, kwenza konke, kodwa kumanje sekwehlile, sengiyakwazi ukunyakazisa, ngiyakwazi ukuhamba, ngikwazile ukudrayiva izolo. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyabonga kakhulu Baba. Ku-21 days ngiqalile izolo, ngicela ukuba ungikhulekise Baba, ngithathe umkhosi ka-21 days. Ngiyacela ukuba ungikhulekise, uNkulunkulu angisiza, ngithwale, ngingaphelelwa amandla, ngikhulekela lezi zimo ey'khona kulo muzi wami. Ngiyabonga Baba, Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngibingelela nasentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Bazalwane, ngicela udlulisa ubufakazi ngoSunday edlule ngangisemsebenzini. Kuyenzeka ngisebenze oSunday about-2, kuyenzeka uba about-2 ngingabasebenzi ngenxa yesimo sedatha-ke bengisaphelele idatha. Kuye kube ngcono uma sisebenzisa i-Wi-Fi emsebenzini, kodwa futhi basebusuku abasivumela ukuthi siyisebenzise emini abafuneki. Ngibonga ukufihlwa uNkulunkulu-ke bazalwane, ngoba kwafika iy'gebengu ngabo-6:45 ntambama ziyorobha isitolo sakwa-American Swiss mall yasePavilion la ngibhохozela khona. Kwalimala bazalwane abantu bebangenacala, ngoba omunye kwakuyiphoyisa yalihambela neliy'ya ley'tolo, balidubula abafana balibulala lingazi lutho. Kanti yonke leso sigameko mina senzeka sengiphumile, ngiphume ngo-4:45. Bathi abanye bengibuza, ngangisho ukuthi hhayi mina ngisheshe ngaphuma emsebenzini, so angibonanga lutho, ngaze ngayizwa indaba ngakusasa. Ngiyabonga bazalwane ukuvikeleka, ngibonga ukufihla. uNkulunkulu bazalwane akafuni nathi ekhaya leZwi, uhlale sivikele ubusuku nemini. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ubaba nomama, abazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, abazalwane bonke ekhaya leZwi. Phakamisa ukubonga amandla kaNkulunkulu, umusa wakhe, uthando lwakhe. Kuthe unyaka uqalwa, umntwana walahlekelwa yincwadi esikoleni,
Hey, ngimbonile uNkulunkulu, ngiwabonile amandla akhe. Ngahamba ngayozikhokhela iy'ncwadi unyaka ubengakaqali ukubhala. Kuthe nje sebebhala bephakathi nokubhala, ngafonelwa esikoleni ngatshelwa ukuthi iy'ncwadi ziyatholakala, ziyavela, angize ngizolanda imali yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngibonga umusa wakhe, uthando lwakhe. Ngibonge ney'mfundiso ubaba akasifundisa zona. Heyi baba, ngempela washo wathi sibiyelekile mesike ekhaya leZwi. Sibiyelekile nangaleli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngawe nangey'mfundiso zenu nje ninomama. Sengathi uNkulunkulu benganigcina sigcinele nina. Nathi siphenduke siyenze intando kaNkulunkulu, sihambe kwiy'mfundiso enisifundisa zona. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela umpostoli noma Mzibande kwelihle igama likaJesu Kristu oyinkosi. Baba, ngiletha ubufakazi lana uNkulunkulu akangenzele bona. Ngithe nje ngoLwesine kwakhona ukuthi angingene emkhosini, ngangena emkhosini. Ngisangenile nje kusukela ekuseni ngithathele isinqumo ukuthi ngizongena. Ngangena emkhosini, kwathi ngabo 12, ngabo past 11 wafona ubaba wasekhaya wathi usenyathelwe yihashi. Ngiqeda ukukhuleka nje. So nje uNkulunkulu ngambona emuhle ngendlela eyisimanga. Lamnyathela ihashi, akangavuvukala, akangawezwa amapheyini, wangena futhi etruckini wadriver. So nje uNkulunkulu ngiyambonga. Ukulalela uNkulunkulu ukuthi kuhle kanjani. Ngisesemkhosini osukwini olulandelayo, sahamba nomunye umama siyokhuleka entabeni. Ngathi niyazi kahle kahle kade ngifuna ukunetha. Kade ngifuna nje imvulo ukuthi kunethe. Nengempela nje uNkulunkulu wakwenza lokho. Sesisentabeni nje sadumisa uNkulunkulu sikhuleka. Yafika imvula yasinetha samanzi te. Inhliziyo yami yambheka uThixo ukuthi uThixo konke esikushoyo uyasenzela. Konke sicelayo uyasenzela. Ngithi udumo alube kuye ngoJesu Kristu oyinkosi. Siyabonga ukuba sekhaya leZwi, siyabonga ukuba sentabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu azivusele ubaPhusibande ngalesi sikhathi esinjena. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu agcwalise baba, agcwalise nje, agcwalise ngawakhe amandla. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga Moses wesikhathi. Angazi noma sengilulile, ngiyaxolisa. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyathemba baba uyaphila nomndeni wakhe baba. Yebo baba, hayi ngokuvuma kwenkosi ungayidlulisa le voice note baba. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyakubingelela ekuseni, ngibingelela nomama entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya leZwi. Baba, ngisacela ukunikeza uNkulunkulu udumo, ukubonga umusa wakhe selokhu ngabuya embhabhatisweni. Nginokuthula okungakaze ngikubone. Izigulo ebezingihlupha kakhulu esisodwa nje, ikhanda neqolo, akusangiphathi hlobo. Ngiyabonga kakhulu umusa kaNkulunkulu. Ngabikela ubaba ukuthi ngizongena emkhosini. Ngibonga umusa wakhe ukusigcina nokuhamba nathi sisaya embhabhatisweni. Ngacela ukuthi ngizongena futhi ngikhathazwa ingane yami ebivele nje ihambe ekhaya ngingayazi ukuthi ikuphi. Ngathi nje ngiphuma emkhosini kwafika abafana bakwamakhelwane beyiqhuba beyiletha.
bayilethile ekhaya. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu, ngambonga uNkulunkulu angenzele khona engingakwazi. Ngiyambonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu Baba. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. Engikwenzele uNkulunkulu angikwazi. uNkulunkulu nje asigcinele wena, ukusifundisa ukuhlala emkhulekweni, siziyele thina singathumeli wena ngezimpi zethu. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga kakhulu nje uNkulunkulu, nje siyanxusa ukuthi asigcinele wena, usifundisa konke nokugcina konke nokuhlala ezwini likaNkulunkulu singasuki kuye. Siyabonga kakhulu Baba. Inkosi nje ibe nawe, isigcinele wena. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyangibingelela umpostoli nomama umpostoli egameni likaJesu. Baba, ngiletha nampu ubufakazi bukamzukulu wami obesefunda u-3 iminyaka emithathu. Njalo ngo-October mase kuzobhalwa ahlabeke, agule, angabhali. Kodwa lokhu kungene lapha ekhaya leZwi. Nje ubhalile, uqedile uphasa, uselindele ukuphasa, uyaphila, akanalutho. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya leZwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyakubingelela Baba nomama egameni likaJesu Kristu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ekuseni nje ukuthi ungigcinile, ungibiyele, wangivikela. Ngalibona lolu suku egameni likaJesu. Baba, ekuseni nje izolo ngilale ngine-pain la esinyeni, ibuhlungu. Lokhu ngithandaza, ngavula umkhuleko wangoMeyi, ngathandaza, ngaze ngayolala. Ekugcineni ngisho noRoma 10:9, ngaze nje ngalala nje lokhu ngiyizwa ipheni ukuthi ikhona, kodwa nginokukholwa ukuthi uNkulunkulu uzongisindisa. Hayi, ekuseni mangivuka ekuseni, bengivele ngithi angizi kuya emsebenzini, bengiye emsebenzini namhlanje. Mangivuka ekuseni lapha ngasemnyango kuno-dustbin, mangithi kungathi kuney'ntuthwane, mangiyabheka iy'ntuthwane kukhona ney'bungu. Angizazi lezi y'bungu ukuthi iqhamukaphi. Mangithi ngiya-check-a ku-dustbin akunalutho kukuthini. Angazange ngenze njani, zaphuma zilokhu ziphumile ngilo ngiyikhipha. Phumile ikhishi lonke leli ekhishini la. Lokhu ngazi ukuthi angazi noma aqatha ziqhamukaphi, ngingazi ukuthi iqhamukaphi. Sengibade ngiyacinga ukuthi ngabe lezi y'bungu qhamukaphi. Angazanga ngempela, ngaze ngakhathazeka. Hayi, ngahlala lapha sengikhathazekile, angazi ukuthi ngizokwenze njani. Ngaze ngakukhumbula ukuthi konje ukhona umkhuleko ake ngikhuleke wona, lona Roma 10:9, lo wangoMeyi. Ngaphinda futhi ngakhuleka. Emva kwesikhathi ngabona sesithe nya. Emva kwesikhathi eside ngasazi ukuthi ngenze njani. Ngithi ngifutha nangedumu, zingafi, zingenzi nje lutho, zihambe la. Heyi Nkosi uJesu uyangisiza. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi unginqobelile. Njengamanje azisekho, angisaboni lutho, akusaqhamuki sibungu. uJesu Kristu uyinkosi.